Ngeke uzukholwe uSmama uzedelela laphana-ke uQuality ethi yena ofundise uSmirnoff amabhokisi. Sawubona, siyakwamukela kuyona-ke i-TV yakuhamba phambili iGoliva TV. Uma usuku lakho lokuqala la ngicela ungakhohlwa ukusubscribe nayi ividiyo yakuhamba phambili. Hey, Smirnoff uzokhuluma kakhulu. Cha, ngizocula ngilindeni. Yabona nje la sidinga umthandazo kaBishop Magama bafethu, amafoni khonga axakile bafethu kumasikani nasegengeni edumile bafethu. Buka igqoko sixoxe indaba sivokomele. Bafethu siyazi ukuthi amafoni khonga amaningi afika noQuality kodwa yena nje akusenantonjana nje yakhe ezothi kwahle baby imkhuzi. Igqoko zithi nje small street ixoxe indaba. Angisayikhulumi-ke nkosi yami. Lo mfana efika nje uSmirnoff sethe naye nje kumafoni call. Angiphathi yalento ephakathi nendawo le akwaziwa ndawo lokhu lo shibhoshi lo phakathi nendawo nakho kuzoyigaxa ngawo amafoni call bafethu. Mina ngazi yolungiswa kanjani lento. Amafabiyana ngifuna kuyiqala ngoba into engeke salungiseka leyo bafethu. Safa amafoni call. Zazavokoma igqoko zithi nje small street ziyaxoxa small street angazi mina manje angazi angazi.